Jesu uyafundisa okanye uyashumayela, ufundisa ngomalusi omuhle. Uthi bonke abake bafika emva kwami noma ngaphambi kwami bangabaphangi namasela. Uthi ongena esibayeni sezimvu ungengosango ulisela nomphangi. Kepha umalusi wezimvu uthi ubaba uyamvulela isango, ungena ngesango lezimvu, izimvu abese yayikhipha ayise emadlelweni. Indaba ende kodwa uJesu wayekhuluma enza umfuziselo noma umfanekiso noma efundisa ekhuluma exwayisa ngokufika komubi emhlabeni ukuthi akafikanga ngendlela yabo bonke abanye abelusi abafika ngayo. Amen. Njobe ngafikanga ngendlela yabelusi noma abelusi abafika ngayo, kusho ukuthi inoma imuphi amthumile ukuthi ayolusa izimvu zikaNkulunkulu usuke eyisela nomphangi, ngoba engaqalanga kumalusi oyena yena. Wayekhuluma ngesango kukabili, wayekhuluma ngesibeletho sowesifazane ukuthi lo enike ndambona ezenza umalusi akafikanga ngesango lezimvu, ngoba idlelo umhlaba, therefore osemhlabeni usemhlabeni ngoba efike ngesibeletho sowesifazane. Kodwa lo mphangi nesela zange afike. Sizwe ekhala uJohane chapter 12 wesambulo wathi maye kuwe emhlaba ngoba ngibonile uSathane ewa njengonyazi. Uthi futhi uyaqoba uyasheshisa because uyazi ukuthi isikhathi sakhe sifishane. Therefore ebuseleni bakhe nasekuphangeni kwakhe wenza sure ukuthi makabamba uyabambisisa. Yoqala eseqhulwini nephezulu yesela ukwela. Amasela ahlukene awafani, futhi neindlela zokusebenza kwawo azinjani. Amasela esiwajwayele nesiwagada kakhulu lawa sebusuku, kuze kufakwe amakhamera kwezinye indawo, kuze kushwe ama-alarm kwezinye indawo. Ney'moto zethu siyayilokha, namawindi emakhaya sifaka amabhadla, ney'kabhe emakhaya siyayikhiya sifake amabhadla gada. Why? Ingoba siyazi ukuthi khona into ekuthiwa yisela. Uma kumnyama ugesi siyawukhanyisa ukuze kungabi lula for isela ukuthi lingene, ngoba kunjani bazalwane? Kuyakhanya. Shuthi uma usekukhanyeni isela mancane amathuba okuthi lisondele kuwe because ukephi? Usekukhanyeni. The moment you step into darkness, usungene enqupheni nakutrap yokuthi isela sekulula ukuthi libe seduze kwakho. Isela lasebusuku at times kulula ngoba sisuke silele. Sivuke ekuseni sithi ayikhona into esilahlekile. Ungene isela ebusuku abantu benjani? Belele. Ujwayelekile. But kunesela isela lasemini. Isela othi noma kuthiwa ubhekile uyazi ukuthi ngala kunabantu ababaphangi noma abamasela noma abazigebengu, kodwa uyithola usulahlekelwa izinto eziyigugu kuwe. Emini kabha abantu bebuka uthi nilahleke kanjani, ingenxa ukuthi amasela awafani. Kunamasela ayizinxushe, professionals even during the day. Kunabantu empilweni yakho ongeke ubabone kumnyama, kodwa usuku umhla kwaphuma ilanga kuwe kwakhanya. You will see them befika, kube ngathi bazo appreciate, ba appreciate izinto ezenzekile, kanti sebezontshontsha noma bazohlola ukuthi iyiphi indlela abangangena ngayo during the day. Kunamasela ayingozi, afike emini kukuhle empilweni yakho bese uvula sonke isifuba kanti isela selithola intulo. Bafika njengabahlobo bakhe, njengabantu ababejabulele ukuthi useyaphila, kanti bazohlola ukuthi mabem-attack bazom-attack kanjani. Lithi iBhayibheli wababeka etafuleni lakhe wakhipha the best foods and delicacies, izibiliboco zonke ongayicabanga badla basuthi.
ntambama lithi iBhayibheli bangena enqoleni bahamba. Uma behamba uNkulunkulu wehlela kumprofeti uIsaya wathi hamba ongibuzela kuHezekeli ukuthi laba abantu akade befikile ubatshengise ini. Ngeqholo elikhulu wathi uHezekeli ngibabonise amagolide awinwa obaba nobabamkhulu empini. Izinto ezisetshenzelwe kanzima izitha sezibonile. Wathi ngibabonise ngisho inkemba uDavide abulala ngayo uGoliath. Into eyayifihla